Sithokozani Sindlwane futhi sithokozani thelekazi, sithokozani bantu abahloniphekile. Ngisakhuluma noMamlambo Sombiso Somnandi, ugawula esizweni, uLotshaba umhlonishwa, umlomo we-Afrika, inyanga yezizwe, ungozika. Guys, njengoba bengishilo ukuthi ibhizinisi yami is 15 rand, 25 rand ngo-10. Ozi-affordayo, it's not by force. And yikelani ukuthatha advantage ukuthi nikhulume ningihlebe nithi why ngikhuphula ama-prices because mina ngihlala kamnyama ndawo anginagesi. I-advantage akusile, i-advantage ukuthi nibe safe noma umemeza sekuzwe ukuthi hayibo uqedile na neclient, nisese-right na ku-business room noma senenza iy'ngane. It's not like whereby usesigangeni lapho ngeke uzwakale khona noma umemeza i-okapi sentanyeni. La kamnyama ndawo ku-right ngoba uyakwazi ukukhanyisa ifoni yakho, uyakwazi ukukhanyisa ikhandlela lakho ulithenge, ulilayite, ulifake esikhwameni. I'm not gonna be the one buying for you candles, guys, just because ngizothi ngithenge ikhandlela mase ngilithatha ikhandlela lami mina sengiyathakatha. Ngisho mina ngidume ngokuthi ngumthakathi, nidume ngokungibiza ngomthakathi. Kahle kahle nilwisana nami noma nilwisana nendawo yami ukuthi indawo yami injani. Why kumele ngaso sonke isikhathi nihleze ningilwisa ngendawo yendoda yami? Nithathe indaba zami nifuna ukuzenza izini. Okay, kushuthi kahle kahle in other words if nizothi kimi, hayi ukhuphula ama-price lona uzenza ngcono ahlala kamnyama ndawo. Kusho ukuthi kahle kahle nina nithathe advantage yokuthi mina ngikamnyama ndawo and mina ngisendlini ebhidlikile eshile. Okay, hlekisani ngey'nkinga zami, nihlekise futhi ngokuhlupheka kwami. The more nihleka ngami, the more nami ngikhiphe izinyo lomhlathi nginifisela le nhlupheko le nina eningifisela yona. Ngoba phela kusho ukuthi niyangichwenza kahle kahle, niyangichaphaza ngoba nithathe advantage nizokwenzela ibhizinisi lakwami ngoba nakhu ngihlala kamnyama ndawo, ngoba nakhu ngihlala endlini eshile. Guys, please, ngiyangicela ngibize imoto mina la. Yini enizizelayo kwami nithi nifuna ibhizinisi, nginisize ngalokhu enginisiza ngakho. Izinto zamahhala vele zagcina emandulo. Abokhokho bethu bephiwa ama-1 cent, banikwa iy'buko ukuze bayibuke ey'bukweni bazibone ukuthi bahlakaniphe kangakanani, kodwa ibhoni selihambe nenkomo, selihambe nemvu, selihambe nembuzi. So please ngiyacela, please ngicela ukuthi ningiyeke. Ngihlala ngedwa ngoba ngiyazi ukuthi iwele lami elifana nami lisemanzini olwandle. Anginawele ngoba akekho umuntu onengqondo efana neyami. Kunalokho nizolwela ukuthi uzibanibani ukhuluma nozibanibani. Ngoba njalo ngaso sonke isikhathi into enihleli ngayo nje kuphela izindaba. And izindaba mina ngizifuni ngoba namanje le ningitshela yona ukuthi mina ngihlala kamnyama ndawo ngoba nakho kusho ukuthi nakho lokho kuseseyizindaba. So please ngicela ningangenzi umuntu omubi. I-15 rand izokhishwa yilo ozi-affordayo, i-25 rand futhi izokhishwa yilo ozi-affordayo. Asincengani, siyasizana 50-50. Take it or leave it. Akekho umuntu okuphoqile, akekho umuntu okubeka isibhamu ekhanda ukuthi